ake ningitshele nizwile ngale qembu elisha livukile manje wathi MK nithini nina ngalo mina malume nje ngiyamjabulela uZuma ngale qembu ade livulile mina bekade nje futhi walivula bese bekezele kakhulu ku-ANC futhi wenze kahle waphuma wayevulela iqembu ngoba futhi ne-ANC nje ingabe imgcela phansi akazi ngachaza ngithini ngalento yakho uZamaphosa nayo lo ukuthi nje ahambe yale emazweni awukhuluma nabelungu bese basebebuya bafuna ukushadisa ama-DA nama-ANC uzaphona lokho malume nanje malume ngihamba noMkhonto Wesizwe bathini MK kodwa aneva ayikhohlwa iziwine leyo MK noMkhonto Wesizwe iNC yafunga kwafunga yena uZuma wathi ayisoze yayeke ukuphatha yona eyophatha uyibonile ade igcwele lapha ngeweekend abantu estadium eMpumalanga iNC ngisho wrong kanjani kodwa ama supporters agcwele kuyo iMK ivuliwe ngokuvulwa nje ukuze ibe khona edamaqembu kodwa usho ukuthi ngoba washo uZuma wathi uyophatha kuzomunya uJesu washo yena ukube ANC be serious ngempela kwakuluthelelani for uZuma ngiyabonga uZuma uyivulile engabosha amaphosa kodwa ngeke silungu uZuma uyivulile MK mina vele zepolitiki bengayibelieve kodwa njengoba bengithanda laba bokuthiwa ngizuma I'm in phakathi ku MK nize ngingavota ngina ID kodwa ngithi angeke iziwine malume mina ngivumelana nohlobo malume ngithi mina malume nami malume ubaba uJacob Zuma wenze kahle wayibuyisa iqembu lakhe nami ngivumelana nohlobo malume kodwa aneva ngelwini malume uyangixolela manje wena ukuphi wena ayangixolela manje FF sengibuyele ekhaya kababa Zuma iyaxolela manje FF siyayiye ngixolela okay yabo malume kuthiwa malume ingoma emnandi yaphinga uZuma isiphethe kahle sosomphinda yabona It's mina ensizowini uZuma bamkhipha bafaka ubani uRamaphosa uRamaphosa luphatha ngcono izwe kushuthi phela nimkhiphela abantu masebaphezulu benza izinto vele lezi abezozenza bese niyabaphinde bese niyabadili uZuma nimkhiphelani mali mthanda nya pedula malume uZuma saphatha uZuma kazoba nemali ushedinga animkhiphelani manje ake sizofanele uthini ANC kade azimhlumeze uZuma kade asimhlumeze malume uZuma ubekezelile ejele wenze kahle kweqembu lakhe ubona ngisho noshaba soma emathuneni labakhona mina nje Mabushelezi uthini wena uyini ntwana yami malume ubili bamkhiphe futhi uZuma baphinde bafaka umunye ubili livuliwe lelo qembu kodwa ngelungile only Rastaman uBig Zulu usozovotela MK angazi ukuthi yini evala amehla nhlaka nomlungu okay mina malume ngithi malume yini malume masekuthiwa uRamaphosa malume sizophuma ukhushula imali ikhushula ngoba u350 malume yini malume sikuthiwa zongena uZuma ikhushuli ibrand sinike Tobi malume kusasa kusaphatha uZuma sasiphila nje kahle kwangena load shedding amanzi saswathola konke angathi abantu belokho ukuthi uZuma masifall Thanda blind uRamaphosa nimframe nithi akehle I have concrete evidence khona ibite engizoya ngazi bekunini angazi bekhuluma bana ngilibona ngibengizwa ngokwesana kusho ukuthi uRamaphosa washo yena ukuthi idla imali izwe lathuleleni uRamaphosa enibhayiza malume nayo nje lokho gas futhi nami ngabe sihlezi sina ugesi 24/7 uyadayisa mina ngibuza nayi ngithanda ngoZuma malume uZuma omalehlo ayadayisa ephinde wasebenzisa uRamaphosa
Uneyigugu egula sikhuluma njengamanje abantu abanamafamily lona zabo sithola seyigule izilwane Man, whoa. Manini. Uthini ke? Manje kuboshwe Ramaphosa ngeke ngibone yolutha. So thula sibukani ingoma bathi Ramaphosa emlutheleni phela cha ngeke. Okay noma ngaphansi uZuma. Unyaka ozasamkhipha futhi nazo Yeah. Manini wo anele usinethi. Okay. All right. Silalela nini phela? Akusikho ukuthi manje malume mina yazi iyodwa into engibona ngathi abantu baselandelela ANC amandla amandele kahle hle bonke laba abalenda ngaphandle kwaZuma yena uZuma umuntu omenza umehluko ingakho manje uzobona ukuthi sesilandele iMK hayi ngoba ukuthini sina sifuna umuntu ozosenzela njengomandela phela Mandela abasilweni sina sifuna umuntu ozenza njalo malume mina senyayibonda bayenze eParliament sebenzela ukubenefita yedwa bese sina sahlala senze malume senyayibonda baNC wayibenefit malume ngithi malume that's why uRamaphosa sokukhuphila imali lekuthiwa wa350 sayikhuphula ngoba uyabona ukuthi uZuma uyeza uyabona Usuba ikhavu licembu la kungijoin heha futhi naye mama waye expire bambona senyayibona wayiNC abantu bayisupport kangaka sine freedom siyawazi nokufunda inxa yamandela not Mandela njengoZuma Kuzophethe uZuma engekho indaba yama-load shedding number 1 no ugesi ungahambi Angizwa mngani wami. Nywe ayisuka lento le MK nguZuma nje ulungiselela abantwana bakhe. I mean, come on man, come on. Hey, you guys, why do you have to be so stupid, man? Look okokuqala ne apha kuthi uZuma ipackage uye nefamily yakhe. There's no way that we will say hey sifuna wena then sebenzela thina, be our servant. Disregard your family, disregard your children and stuff. So for someone onganayo enye into ayenzile ebomini ngaphandle kokuzimisela into kokubana udedicate ubomi bakhe ekubeni makukhuleke umuntu omnyama. So why ke ngoku would it be a problem xa ngaba mhlawumbi umuntu omkhulu nothi alale, God forbid alale, then knowing that abantwana bakhe, at least the very same people who claimed to be loving him, then abantwana bakhe balungiselelekile iphenye into, because kaloku ayikho into ekuzawuthi mhlawumbi all right ebeyinto ethile, let's say beligqwetha and stuff. So ke ngoku in terms of pension yakhe and then yonke lanto liyobugqwetha. I mean, I understand into kokubana ukusebenzela kwakhe ukuba eyobana umzekelo noma ngathiwa kuthiwa nguduzana like uzaba yi-president, why do we have to like basibe ne-problem ngaloo nto? Hayi kamna kuba umntana kamzukuzuma yaye why belungisela umntana ibhizinesi yakho wena uzayishiya kubani? Uzayishiya kumntana se-next door? Hayi man, you are so insensitive guys. You are so insensitive.
In fact, anikho insensitive. It's just that you just hate uZuma ngenxa into kokubana uZuma oppose i-masters ezingabantu abangathandi into bana abantu abamnyama bakhululeke. So ke ngoku nani nezi-parrots nihamba naloo nto leyo yokubana anifuni side sibe kanti siyakhululeka, anifuni sibe ne-freedom. Funa sibophelele koko sifane nani, sibopheleleke sibe zizilezi ze-350. Sure, hayi so kanti ncamile. Engasilaleli, engasihloniphi. Funa ukuyishintsha. Funa ningizwe kahle. Asizile ngomdlalo. Asivule iqembu. Iqembu kwelinye iqembu ngeshona ngeshona. Umbuzo. Kufanele ukuthi silungisa lokwazi izwe lethu kuba selinkingeni leyo. Singezwa ukuthi bathina baholi ekulungiseni inkinga zethu. Sizwana kahle. Hayi ukuthi ngeke babe khona abantu abazoba baholi. Kodwa sifuna abaholi beqiniso. Ayimnandito bekhona abaholi abayiqhenya banemali. Umsholo ubuyile manje sewuzoba right uzoba lithe umsholo ubuyile manje sewuzoba right uzoba lithe watutuzani kuzoba mnandi. Watutuzani kuzoba mnandi. Namhlanje sila everelem lapho khona ke i-MK iqembu ke le-MK ama-branch ke ngicabanga ukuthi asondelene netheku lapho khona ke azohlanganyela khona benza lento ekuthiwa i-motorcade. Ilapho khona balandelana khona ngey'moto iningi indawo abazoyihambela la okubalwa kubona o-Hillcrest o-Pinetown bedlule ko-Pinetown bedlule nakonyuswa beze begcine konyuswa bese emva kwalapho-ke beyivala laphana-ke kuyona-ke imzo lifestyle laphana-ke lapho bayospina khona-ke iy'moto. Bafowethu ngifuna nje ukuthi-ke ubuke la ngendlela abasapothana ngakhona, ngendlela abaqobi ngakhona abantu belandela yona-ke lento ekuthiwa-ke ebizwa nge-motorcade. So khumbula futhi ukuthi-ke sekusondele-ke zona iy'nsuku zokuthi-ke kubaliselwe ukuvota. So yeah, okusho ukuthi-ke izinto zabo zihamba kahle futhi bahlangene ngendlela eyisimanga. Ngeke futhi nangalapho ukuthi-ke khona futhi i-traffic cop, ama-traffic cop ngala okusho ukuthi-ke le mashi le noma-ke yokulandelana kwey'moto kuphephile kakhulu. uMongameli wesizwe party. Bathi MK kanti-ke nomfaniswano menzela ukuthi yatholakala ngala matho 70 rand hlukahlukana kwawo. Umkhonto Wesizwe. Bona mapombe.
Go,